kuphela ke kuyikhona ukuthi kuthiwa zifa ngamvula kodwa ngicela abantu bakesi ba understand ukuthi amadoda wangempela awabashaya abantu besifazane ayazi ukuthi amadoda indoda yangempela iyazi ukuthi umuntu wesifazane ushawa kuphi ngeke ngande ukuthi ushawa kuphi indoda iyazi ukuthi ushawa kuphi kodwa wena uyakhuza manje ukuthi sekwanele ukuthi manje abantu besilisa kube khona ukuhlukumezwa kwabantu besifazane sekwanele futhi nabantu besifazane ukuthi kube khona izinto ezamaphutha abazenzayo kubantu besilisa ngizwa kahle njalo ngakolunye uhlangothi ukuveza ke inhlangothi khona phakathi encwadini othola ukuthi umuntu wesilisa ubulala umuntu wesifazane ngoba esethi akasamfuni omunye abulale umuntu wesifazane ngoba emsolela ukuthi uneshende isikhathi esiningi ke uthola ukuthi mangaba wena mpunga wenza imkhuba ujola uyaye ubona ukuthi nomuntu wakho uyayenza lento yenza ngoba yenziwa uwena Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngiyesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni nginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lomfanekiso oqoshiwe ibizo lami ngumlekeleli wakambanje uma ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu impunga yesithi TV kanti insizwa zingibiza ngonduna kandaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba sinosinani saphuma ehlathini ekseni ngovivi sasivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo elingalibhadina kancane esontweni uhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi ngibe ingcenye la kwi-channel yethu impunga yesintu TV kuyinyanga yabantu besifazane kanti ke namuhla angihambi ngedwa ngihamba nensizwa la uLulama umfoka Shwayi ewumbhali wencwadi ebhalile incwadi esihloko sithi sekwanele ngimpunga yesintu ngibese ngihlabe kumxhwele ngathi ngeke kufanele lensizwa ngiyimeme ize la kwi-channel yethu impunga yesintu TV kuyinyanga yabantu besifazane izokhuluma kabanzi ukuthi uma ithi sekwanele kule ncwadi yayo isho ukuthini kungabe mhlambe ngenkathi ishicilela lencwadi yaba namuphi umuzwa into eyenze konke lokho okanye into eyenza ukuthi ngibuze konke lokuthi yaba namuphi umuzwa ingoba nami ngumuntu omshicileli obhalile incwadi esihloko sithi sithini isintu yazi lapho umbukeli kanjalo nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile ngalena kokuthi ngigeqa amagula futhi ngipholisa amaseko mnewethu akikubingelele ngikwamukele kwi-channel yethu impunga yesintu TV ngibingelele mpunga ngibingelele mfoka mbanjwa ngibingelele bonke abathameli bempunga yesintu TV asibonge kakhulu mnewethu mhlambe uLulama ubani uLulama ngiyafisa ukuthi umbukeli wempunga yesintu TV acaciseleke ukuthi uLulama ubani udabuka kuphi njengoba mina ngidabuka le eXhophe elimantente esandanezo la ngidabuka khona kwesikamaguyana isigodi uma futhi ukuthi nawe nazi izibongo nazo ungabatshela babukela ukuthi ubani mina sengishiloke ngathi mina ngonduna kandaba umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca ngebhaji ke mina futhi anginazo izibongelo kodwa ke uLulama insizwe edabuka eEastern Cape eMount Freya elalini yaseDangwane kodwa ke ngokwabazali angazi ukuthi yini yabasusa eEastern Cape sesila eXhopho eNatal esigodini saka Norwich umuzwa owangenza ukuthi ngize ngigcine sengibhalile lencwadi ngoba kuseyoqala lencwadi sekwanele incwadi esengiyishicelela empungazi eyesithathu lesekwanele eyokuqala ithi ukulokufa okuyihunga leyo ngoba ihunga ihuke liholela egodini eyesibili ithi uzuzani ngokuthakatha ngangizama ukuveza lapha ukuthi uma ungaba uthakatha yini egcineni oyizuzayo ngiveza futhi lencwadi ukuthi uma ukholwa abantu baneyankolo banaleyankolelo yokuthi wena azikunetha yabonto kungenjalo ke ziyakunetha kodwa ngoNkulunkulu ekhona umvela inqangi uyakusingatha ngendlela akusingatha ubhalile lana mnewethu incwadi yakho ehlabahlosile ngithema ngiyibheka ngiyibuka ngemuva khonke ngiyithandile ubalule ukuthi awuthathi inhlangothi kodwa manje ubuka amacala onke kungabe mhlambe engingathathini kwakhe inhlangothi ngenkathi uyibhala imuphi umuzwa owafika okanye yini owakade uyibonile ngicela ukuthi uchazele ababukeli behleli emakhaya into yabangela ukuthi ngize ngibe nofuqufuqu nogqozi lokubhala lencwadi sekwanele ingoba sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba kulelizwe lethu ukuthi amadoda ayizinja ngalo ndlela ngangizama ukuveza ukuthi amadoda kahle labantu ababulala abantu besifazane ababadlwengulayo akusibona amadoda abantu besilisa kuhlukile abantu ufuna bakwazi ukuthi kuhlukile indoda nomuntu wesilisa
labantu ababuhlukumezayo abantu besilisa laba asingabhandwa ngabhande linye kuphela ke kuyikhona ukuthi kuthiwa zifa ngamvula kodwa ngicela abantu bake siba-understand ukuthi amadoda wangempela awabashaya abantu besifazane ayazi ukuthi amadoda indoda yangempela iyazi ukuthi umuntu wesifazane ushawa kuphi ngeke ngande ukuthi ushawa kuphi indoda iyazi ukuthi ushawa kuphi so ngibe nogqozi lokuthi okay ngibhalele encwadi ngokuthi ngiveze inhlangothi zombili ukuthi kwesinye isikhathi kodwa angisho ukuthi kufanele babulala abantu besifazane akekho umuntu onelungelo lokubulala umuntu yabo kodwa nabo abantu besifazane bayi umthelela ekuthenini bagcine bebulaweni ngoba kwesinye isikhathi uzothola ukuthi bayasidlisa mpongo mase ekudlisile wenza yonke into umlandela ngisho etoilet yabo egcineni uthothi akasakufuni usuyamlandela wena yabo basibambisa amabhomu esikhulisa izingane esingazazi ndekelele mhlambe ke mne wethu konke lokho kubalulayo into umbukeli wempunga yesintu TV azothi umethola incwadi uzokwazi ukuthi yonke leyo nto oyisika phezulu njengamanje akwazi ukuthi ayibone esefunda manje seyedwa ayizwe kahle ukuthi ngempela abantu besifazane nabo bagcina beba umthelela ekutheni ngempela kube khona ukuhlukumeza kunjalo impela ishaya inhlangothi zombili ngiyayithanda leyo mina mne wethu ngoba abantu abaningi bayibuka ohlangothini olulodwa ukuthi abantu besifazane bahlukunyezwa bakhohle ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka hlukumezeke kanti imbangela yokuhlukumezeka kwakhe uyena kodwa nakuba kunjalo namne wethu awusho ukuthi uyabhebhethekisa kodwa wena uyakhuza manje ukuthi sekwanele ukuthi manje abantu besilisa kube khona ukuhlukumezwa kwabantu besifazane sekwanele futhi nabantu besifazane ukuthi kube khona izinto ezamaphutha abazenzayo kubantu besilisa ngizwa kahle kunjalo moyifunda uzoyithola futhi ke ngalendlela ukuthi umuntu onenyembezi eziseduze ungakhala ngoba izigameko ezenzekayo la izona ozofika uyifice kule ncwadi kubulawa abantu besifazane ngakolunye uhlangothi ukuveza ke inhlangothi khona phakathi encwadini othola ukuthi umuntu wesilisa ubulala umuntu wesifazane ngoba esethi akasamfuni omunye abulale umuntu wesifazane ngoba emsolela ukuthi uyashuneshela isikhathi esiningi ke uthola ukuthi mangaba wena mpunga wenza imkhuba ujola uyayubona ukuthi nomuntu wakho uyayenza lento yenza ngoba yenziwa uwena kanti hayi ngoba nake jola uyena umuntu ojolayo ibalekile kakhulu mne wethu mpunga ngiyafisa ukuthi abantu bayithole incwadi esisekwanele ngoba sekwanele ngempela sekwanele mpunga nanokuthi kuyo lenyanga yabantu besifazane ku-August ngiyafisa ukuthi abantu besifazane bawuyeke lwamqondo ukuthi umuntu usazoshintsha ungahlali othandweni lokuhlukumezayo uwabheke kodwa nawe amaphutha ngoba uthandweni kahle into yokujabulisana nothi ukuthi kujabule umuntu oyi-one kufanele sijabule soba uthule sethembane yabona so izinto ezenzeka kule ncwadi zibuhlungu kakhulu mpunga zibuhlungu kakhulu ngoba ziyafa ingane zabantu yifela into ezingayazi ziyahlukumezeka ingane zabantu amadoda angempela ngoba amadoda angempela ilahlukumezekayo yabo abekezele kodwa ngesimo sokuthi yabona khona into eyibalulile mne wethu ukuthi amadoda awahlukumezi kodwa manje kugcina sekuthiwa amadoda ahlukumeza besifazane nezingane namuhla kodwa kule ncwadi ethi sekwanele abantu mabeyithola beyifunda bazokwazi nokuthola umehluko phakathi kwendoda nomuntu wesilisa baphinde bangagcina ukuthola umehluko bathole nezenzo zomuntu wesilisa nezenzo zendoda ukuthi indoda yenza kanjani umuntu wesilisa wenza kanjani nami mne wethu ngiyakuphika ukuthi amadoda ayahlukumeza amadoda awahlukumezi kodwa amadoda abantu ababavikeli ngiyasithanda kakhulu mina mne wethu lencwadi esihloko sithi sekwanele ngoba uyakhombisa ukuthi lento uyibuka inhlangothi zonke ukhuza kubantu besifazane ukuthi abayeke nabo kungabi naqiniso ngoba phela kubalekile ukuthi sikubuke nako kubi abakwenza abantu besifazane singagcini ngokuthi sibuka abantu besilisa abahlukumezayo kanti ukuhlukumeza kwabo kusuke kulelo kwabantu besifazane kodwa uma thina sothi masifika sikhuluma sigcine ngokubuka uhlangothi olulodwa angeke kuphele ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane ingakho ngithi ngiyimpunga yesintu indlela obhale ngayo ngiyayithanda kakhulu mne wethu uma ubuka izinhlangothi zombili mhlambe mne wethu umyalezo wakho mhlambe ungacaphuna nje nasencwadini yakho njengoba sikule nyanga abantu besifazane kungathini mhlambe ukululeka kwakho ululeka umuntu wesifazane manje usuqondana naye ngqo ekuwumuntu esibungaza inyanga yakhe uphinde futhi uzocaphuna
amazwi athile ozowabhekisa kubantu besilisa nasemadodeni ukukhuthaza mnewethu ukuthi abantu besifazane kubalekile ukuthi sibanakekele sibavikele njalo njalo. Kodwa ngicela ukuthi uqale ngomuntu wesifazane ukhulume naye ukuthi naye kuze angahlukumezeki ukuze angazitholi la ekesimeni ehlukunyezwa khona uphathina wakhe kufanele ukuthi enze njani. Mhlawumbe uma engena encwadini efunda uzokwazi yini ukuthi asizakale akwazi ukufunda izinto eziningi ezahlukene. Ngingathi mfethu uma ngibhekise ebantwini besifazane ngizocela ukuthi okokuqala nje umuntu wesifazane mlekeleli ngathandani nawe ngoba uyimpunga yesintu kungasuki enhlizweni ngoba ekuthanda ngoba ebheke something kuwena ngoba enye yezinto eholela egcineni ekuthenini umuntu wesifazane agcine ekuhlukumeza wena ndoda ngoba wevele engakuthandi. Ngithi bantu besifazane sithandeni mani sithanda ningasithandeli ukuthi sinani kunjani nisithande ngoba kusuka enhlizweni ngoba uthando lujulile kakhulu yabo ngoba mangaba uzongithanda ungithandela into zami enginazo akulona uthando uzongihlukumeza yabo kahle uyazi mfokambanjwa thina madoda sithanda labantu abangasithandi sizokhathalela abantu abangasikhathalele labantu abasithandayo abanalolu thando esilidingayo yilaba thina esingabathandi yabona. So ngiyanicela abantu besifazane ngoba nani ingane lento niyasihlukumeza kakhulu kuze kuzovela lelo khuzana mabe niyakhumbula nje kukhona iculo elaliculwa ingane zoma elinomajazi ngiyayibona kwakusukaphi lokho kwakusuka ehlukunyezweni kwako umuntu undoda uyabona leyo nto ngoba manje nawona mfoka Shwayi into eyinkinga amadoda ayakwazi ukufela ngaphakathi awaphumele obala iyona lento egcina senza kube sengathi manje abantu abahlukunyezwa kakhulu abantu besifazane. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe omunye umbukelo obukele njengamanje kukhona lengezwe khona kahle ngesizathu sokuthi esikukhulumayo sikhuluma iqiniso ukuthi ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kwesinye isikhathi umthelela kuyenzeka ukuthi kube yibona. Uma singeke sikukhulume lokho labo bantu besifazane abanezenzo ezimbi angeke bakwazi ukuthi bashintshe. Akufanele ukuthi ngoba naku inyanga abantu besifazane bese sigcine sikhuluma ngokuthi nje kuphela abantu besifazane abenza ukuthi nokuthi mhlawumbe abantu besifazane babantu abadinga ukunakekelwa uthola ukuthi bona bayehluleka ukunakekela ababathandayo bayehluleka ukunakekela izingane mnewethu ngoba nabo abazali bethu abasalayo kubalekile ukuthi bayifundise izingane zamantombazane ngokukhula ukuthi ikhula kanjani umuntu wesilisa uphathwa kanjani yabo ukuze kungezuvela lokuhlukumezeka mfowethu yabona. And uqinisele akungathi ngoba kuyinyanga abantu besifazane bese sithi sizobavuna ngoba kuyinyanga yabo senze le nto le othola ukuthi mangaba ushonile ngisho ngathiwa wenza izinto ezingekho right kodwa sekuzothi ubu right ube nenhliziyo enhle umlekeleli ube ngoba nake seshonele no lento nje kuthiwa ukuvuna ayikaze yalunga mangaba ingane yakho uyivuna ikusasa elihle ayibenayo. Yazi kuthiwa nemnotho ngokwesintu kuthiwa iva likhishwa ngelinye iva. Mawubuka ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane akuyona into enhle kuyinto embi kakhulu kodwa ukuze sikwazi ukuthi sikuxazulule kahle ngoba mawubuka ngempela iningi yabona mina nginayo umfazi angikaze ngicabanga ukuthi ngingambeka isandla nginayo futhi ingane angikaze ngicabanga ukuthi nayo ngingayihlukumeza kodwa ukuyishaya ke phela kufanele ngiyishaya singanaki ke lokho ukuthi uhulumeni mhlawumbe okhona wathi ingane zingashawa hayi lapho ke kwaba nephuthe elikhulu ingane ke nje yona iyashawa kodwa umuntu wesifazane umama wengane ikhona indlela ashawa ngayo ekamereni uyabona ekamerweni ikemphela ndaba ufika umshaye naye khona hayi kodwa ukuthi umshaye ngesandla kodwa ingane nayo ayishawa ngesandla ingane ishawa ngoswazi kungabe ngenza iphuthe elikhulu ke mangithi ke ingane yami akufanele ngiyishaye uyabona lonto engisho ukuthi ke bafowethu kubalekile ukuthi ke siyibuke inhlangothi zonke ukuthi labo bantu besifazane abagcina bengawahlonipha amadoda uthola ukuthi mhlambe uthinta indaba enkulu ukuthi wamdlisa lo wesifazane edlisa indoda usemenza upopayi wakhe manje usehamba alalama out alale nalishende abuye nalishende alale kube indoda ebawetayo umkhokhele lo muntu emva kwaloko manje kuzothiwani uma wena usumbeka isandla usucasukile kuzobe sekuthiwa ke manje amadoda ahlukumeza abesifazane bakhohle ukuthi umuntu oyimbangela ubani na umuntu wesifazane uyazi impunga khona ukuthi umuntu wesifazane kube khona ungaboni ngasolinye mawukuthi ukhulele ekhaya elingenanhlonipho indlela azokhuluma ngayo uyindoda yakhe
ayizuba nayo inhlonipho uzokuchallenge ukuthi ngimshaye kunjalo mntu hayi iqiniso ke lelo yabona mpunga ngizosika nje kancane mina ngeke ngaba nenkinga ngizoya kwi-interview ngiyokwenza i-interview kwezilomzansi ngazoboshwa amaphoyisa ngaya izolo ngizoya ngakusasa ngiboshelwa afika nomuntu wesifazane uthi umuntu wesifazane ngimshayile ngibuza umphoyisa ngimshayephi kuphi la ekhombisa khona ushayiwe bathi asazi asihlangane kodwa uthi ngithi bafethu niyazi ukuthi kunabantu abase-Westville abadose iminyaka kunjalo abagwetshela into abangazazi true ukuxhashaza abantu besifazane bedlala ngathi egcineni bese kuzothiwa amadoda ngiyaboshwa manje ngiboshela into engingayazi yabona lonto so mfethu abantu besifazane kahle ya bayasihlukumeza kodwa ke mfethu mina ngikholele ekuthenini la emhlabeni kamvele nginangi asifani kunjalo asifani mfethu bakhona amadoda nabantu besilisa aba-right bakhona abantu besifazane aba-right yabo not ukuthi wonke umuntu owumuntu wesilisa noma oyindoda ubulala abantu besifazane yabona amazwi umnewethu usuwabekile ngokucaphuna kuona lo somqulu mina ngiyawubona yazi khona inye insizwa eyake ibona ngifaka isithombe sencwadi yakho le ethi sekwanele yabuza lensizwa yathi mpunga lencwadi kungabe mhlambe ikhuluma ithini ngithi mina ukuphuthuma uhambo yesitolo sakwa Adams and Greek soyithola lencwadi yalensizwa wabe sethi yena ngiyafisa ukwazi ukuthi ngempela ibhale yathini ngoba thina sabantu besilisa siyahlukumezeka kakhulu abantu besifazane kodwa thina uma sesikubuyisela kubona lokho bese kube sengathi thina esikwenzayo kodwa ke namuhla ke insizwa le ngiyacabanga ukuthi ibukile njengamanje izokwazi ukuthi ihambe iyozitholela yona incwadi kungabe mhlambe incwadi lemnewethu abantu mabeyifuna bayakwazini ukuthi mhlambe mabekude nesitolo sakwa Adams and Greeks bayithole kuwena bangayithola kumina noma nami ngikude nje ngoba ngisenandi kodwa nje engikuthembisa kakhulu Mpunga ukuthi umuntu mangaba eyithola lencwadi njengoba isho ngaphandle ukuthi akuthathwa inhlangothi uzoyithola ishaya ngapha nangapha iveza inhlangothi zombili yabo iphinde futhi izoveza ukuthi no akulungile vele ngoba la kuyona ngaphakathi kunamadoda kunabantu besilisa yabo lonto so mangaba mina ngiyindoda wena umuntu wesilisa sizwana ngizokubonisa ukuthi no akwenziwa kanjalo abantu besifazane kahle yenzala abantu yabona labantu bahlonishwa ngalendlela bayasithwala 9 months bazokukhulisa uyinto engangensipho yabo ekugcineni emva kwaloko bese uzombulala and kubhlungu ukubulala umuntu ongaphindisi kufila kanjani kuwena ugwaza uphindelela umuntu esikhala ukuthi ngiyaxolisa umuntu wesilisa wenza leyo nto emnotho uthinta indaba enkulu mfowethu mina umuntu wesifazane ngike ngimbuke njenganempunga yesintu ngimbuke ngimfanise nensika yendlu uyabona mabuka insika yendlu yiyo yodwa emile bese izosekela amakapa uyabona leyo kungani ngimfanise nensika kanje ingoba umuntu wesifazane ngizothatha umuntu wesifazane oyinkosikazi phakathi kwekhaya uyena yedwa uthola ukuthi umile unakekela izingane eziningi ezahlukene kubalwe naye indoda uqobo lwayo uthola ukuthi phakathi komuzi uthatha into engekho ayenze ibe khona athathe impuphu athathe namazambane kuphenduke kube ukudla uyabona lo indoda yona uthola ukuthi iyakwazi ukuthenga esitolo kodwa ayikwazi ukwenza kube ukudla uthola ukuthi izindlu zizonke umuzi awuphendula umuzi wendoda awenza ube yikhaya elifudumele nelinothando umfazi ke lo ngoba nakubona behlukene kunjalo nakubona akuthina sodwa esihlukene nabo behlukene khona abafazi bangempela abazi ukuthi indoda iphatha kanjani yazi ngizosika lapha ngike nje ngizosika kancane la kulezi zinto zama gangster asejele kunama 28 kunama 26 la e26 ngikufakele futhi lokho encwadini mayisiye kuphileni ukuthi bafowethu lapha eWestville niyazi ukuthi e26 umuntu wesifazane ubaleka kangakanani njengoba ubizwa ngoqueen akashayi umuntu wesifazane akabulawa umuntu wesifazane kungani ke manje nanizovumela abantu abahlukumeza labantu besilisa ababulala labantu nineni bathanda kangaka enibaziyo ukuthi bayivikelwa kangaka ukuze impela lapha amabeshe nami ngibeze lokho bathi uqueen waseLondon awu madoda mawufika nje building lase 26 linesithombe somuntu wesifazane okukhombisa ukubaleka Mpunga akashawe 26 umuntu wesifazane enhlobo ake ngisike nje kancane la ngoba mhlambe khona umbukeli manje ubukele uthola ukuthi mhlambe uyilona i26 njalo njalo
umnewethu okanye uma uwumbhali wencwadi uyalwenza ucwaningo, uyayenza lento ebizwa nge-research. Engisho ukuthi abantu manje bangalingi bethuku mesebezwa ekhuluma ngama-26 njalo njalo. Ingoba ucwaningo siyalwenza masababhali ukuze sikwazi ukuthi sithinte endaweni eziningi. Hayi ngoba uLulama 26. Kunjalo nje. Hayi ngoba futhi ethanda indaba zenombolo. Mhlamba ngathina amazwi akho okuphetha usukhuluma nje nabantu besifazane abakhona njengamanje nababukele. Athina amazwi akho mnewethu. Engingakusho sengivalelisa. Ngathi abantu besifazane siyanithanda, nibalekile kuthina neyinjabulo zempilo zethu. Ngiyacela ukuthi nani nisithande ngokweqiniso. Ngiyacela ukuthi ningasondlisi izingane esingazazi kuzovela ingane sina 18 years ukuthi ingane akuyona eyami. Ngoba lonke manje kuthiwa otatakho. Ngoba le nto ibuhlungu, angisho ukuthi mase kuvele leyo nto. Kahle kahle nawe umuntu wesilisa kumele ukwazi ungaphiki, inhliziyo kahle ayiphakele. Kodwa ungavumi ukusetshenziswa inhliziyo ngento ozogcina usuyisola. Kunabantu besilisa abahlukumezekile kakhulu, kodwa abantu mabexoxa izitori zabo ubothe iyahlukumezeka indoda. Kuba kwakuyimina mhlambe ngangengibekezela. Kodwa yabekezela iyaphila namanje. Akunakalanga next. So abantu besifazane ngiyacela angingathi ngoba uhulumeni uthathe side lenu kakhulu. Thina bekuyinyanga yethu kunyanga endlule. Kodwa zange kube kanje njengoba kusuke kukhulunywa kanje ngabantu besifazane. Ngisho la kwimpunga yesintu TV akuzange impela kufike nomuntu ozokhuluma umuntu wesifazane azokhuluma ngamadoda ukuthi awaphathwe kahle awuqinisile mfethu ngoba akho ngeke kuphike lo akhona amadoda. Akunjalo isikhona samadoda hayi thina samadoda impela mnewethu akhona kodwa manje mfowethu akuzange kufike kwazokhulunywa kuvele kuboshwe ngabhandeli linye zifa ngambo amadoda ahlukumeza abantu besifazane kukhulunywa into engekho abantu besilisa ngempela. Ngiyathanda namponga siyilungise lapho ekuthenini isizwe sakithi singazi ukuthi kahle kahle angingathi ukuthi amadoda ayizini. Akuthiwe abantu besilisa bayizini. Kunjalo ngoba kuthina sonke. Yabo. Ngingakujabulela mangase ababukeli bempunga yesintu bahambe bayitholela lencwadi. Ayibizi 145 rand ekadams. Nakumina futhi ungayithola ngo145 rand. Ayibizi kakhulu. Ngiyacela ngoba kuningi laphana wena umuntu wesilisa ongakufunda. Kuningi futhi nawe umuntu wesifazane ongakufunda laphayana. Ngibuye ngizongena nala kuhulumeni wethu ngoba mawumbhali awuyena umbhali ngokuthi ubhale ukuthi ukwenzeka ukuthi kufanele ube nesicazululo ukuthi wena ubona kanjani ngokwakho. Mina ke ngokwami kule ncwadi esekwanele nginxenxa uhulumeni wethu ukuthi sengathi angaqinisa la emthethweni kakhulu ngoba mlekelele mina sengiyadideka ukuthi isigwebo sentambo kanti yini udilika jele kanti yini yabona umuntu ufika godi udilika jele emva kwaloko emva kweminyakana usethola ushwele uyabona lonto. So uhulumeni mengaqinisa umthetho akulula ukuthi umuntu angabulala umuntu wesifazane ngoba nabo abantu besifazane akulula bangasibulala ngoba basibulala kuphela akuveli yabona. Engikuvezayo kule ncwadi esekwanele ukuthi uhulumeni iba sukhethe iphele emasini silokhuze sonke njengezingane zakho zase South Africa qinisa umthetho. Nginale yankolelo yokuthi impunga mangase kubuye isigwebo sentambo kunganqamuka lokubulawa kwabantu. Kungekhona ukubulawa kwabantu ngokuhlukunyezwa nje ukubulala nje kwabantu nje la eSouth Africa kunganqamuka angabuye isigwebo sentambo. Ayi mnewethu asigoqa impela nami ngiyimpunga yesintu engizophetha ngawo. Le ncwadi le ngiyayibona iyincwadi ebalekile kakhulu ngesizathu sokuthi ibuka izinhlangothi zombili ayibuka uhlangothi olulodwa ngoba uma sisazoqhubeka sibuka uhlangothi olulodwa lesihlava esisibonayo esihlasela isizwe sikaMthaniya angeke saphela ngoba mawubuka amadoda nabantu besilisa bagcina nabo sebethukuthela okuwukuthi ngempela kuhlala kubukwa bona ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi maniyidinga incwadi nizishayele inombolo izona inombolo zakho umnewethu lezi enizibonayo la escreenini senu nisho ukuthi nikuphi la nikhona anithumelele incwadi njengeseshilo ukuthi iphinde futhi itholakale ezitolo zakwa Adams and Greeks. Izona ke inamba zakhe lezi umnewethu ngiyacela ukuthi nimthinte ningathinti impunga yesintu ngoba manithinta impunga yesintu angeke nakwazi ukuthi nizithole incwadi zakhe angeke futhi nakwazi ukuthi nimthole yena. Ngiyanicela sizwe sakithi esimpisholo
ngiyacela nike nisiqede lesihlava lesi esithi mawufuna ukufihlela umuntu omnyama into ibhale encwadini. Ngiyacela nithande ukufunda. Yazi kubhlungu ukuthi siyisimpisholo sibhala ngesizulu. Uthi mawuhambisa incwadi yakho like la ko-Adams. Kubuza ukuthi kodwa kungani ungayibhalanga ngesingisi. Ngizoyibhala kanjani ngesingisi ngiwumZulu ngoba abantu abamnyama bakuthanda ukufunda. Ngiyacela nisixhase, ngiyanicela sizwe sakithi. Ngicela nisixhase kuningi futhi enisazokuthola ngoba izinto esibhala ngazo sibhala ngezinto ezenzekayo la emhlabeni eziyizona futhi. Ngibonge Mpunga. Asibongeke babukeli bempunga yesintu TV. Ngiyacela ukuthi ke umne wethu nimeseke nithole incwadi yakhe nifunde le ncwadi iyokwazi ukuthi ifundise ingane yentombazane ibe umfazi wakusasa, ifundise ingane yesilisa ibe indoda yakusasa. Iyatholakala ke bafowethu ezitolo zakwa-Adams and Greeks. Uma kuwukuthi ukude nazo uyakwazi ukuthi umfonele kuzona inombolo lezi ozibonayo njengamanje, nenze inhlelo zokuthi akuthumelele zona. Kuyathunyelwa ngepost, oPep kanjalo no-Aramex. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Niqhubeke njalo futhi niyibuke imifanekiso eqoshiwe siyifakayo. Ake sithi ke nje impunga. Impunga. Ndomusha look and listen. Ndomusha look and listen. Ndomusha Ndomusha